Asibingelele la ingane zakwethu. Isihloko sokhuluma ngaso namhlanje sithi uJesu Kristu wazalwa ngenyama, hayi ngomoya. Amakholwa asuke eqamba amanga esontweni mayethi uJesu Kristu lo khonzwayo obhalwe eBhayibhelini uze ngomoya oyingcwele. Sizophikisa lokho-ke namhlanje ukuthi abantu banamanga uJesu Kristu akazalwanga ngenyama, akazalwanga ngomoya kodwa wazala ngenyama. So amakholwa ayekuqamba amanga emasontweni. Siyazi abaningi mhlawumbe kuzokwenzeka sibanenge lesi sihloko lesi, and si-aware ukuthi abantu banamalungelo amaningi amanyawo angathi shwi. So njengabantu-ke abama-radical intellectuals noma iy'ngcithabuchopho ekhuluma into ngoba zinjalo, into esizoyenza-ke sizosekela inkulumo yethu ngale ncwadi engcwele ekuthiwa iBhayibheli, esifakazelayo ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama, akezanga ngomoya. Amakholwa asuke eqamba amanga esontweni mayethi uJesu Kristu uze ngomoya. Sikwenzelani lokho esikwenzayo ukufunda iBhayibheli? Nina enibasha eniqalayo niwa-check amavidiyo esike sawenza before. Siyakhuluma ngenkolo ukuthi inkolo iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama, kungakho iningi labantu abamnyama selaba yidwedwe zabezizwe. Siphinde futhi sikhulume ngendaba ethinta uShembe nomNazaretha. Sichazile-ke ukuthi lokho why sikwenza, ngeke siphinde sikuchaze ngoba kuchaziwe kwamanye amavidiyo. Uma ufisa ukwazi ukuthi yini siqhamuke nesihloko esithi inkolo iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama, kungakho thina abantu abamnyama sesaba yidwedwe zabezizwe, uzo-check amavidiyo esike sawenza. Nendaba kaShembe nomNazaretha, ukuthi kungani sithi sothinta indaba kaShembe nomNazaretha, ngeke sisakuchaza lokho. Uzophinda futhi u-check-e kumavidiyo esike sawenza akhuluma ngoShembe nomNazaretha. Namhlanje sizothatha isihloko ngaphansi kwesihloko sethu esikhulu esithi inkolo iyona yabulala ingqondo yomuntu omnyama, kungakho iningi labantu abamnyama selaba yidwedwe zabezizwe. Kodwa isihloko esosibheka ukuthi amakholwa asuke eqamba amanga esontweni mayethi uJesu Kristu uze ngomoya. uJesu Kristu akazanga ngomoya, uze ngenyama. Umuntu oze ngenyama-ke ingane zakwethu uhlanganise nonina endaweni esesithe, kube khona umdlalo omnandi abawudlalayo, bese lo wesifazane ekhulelwa emva kwenyanga eziwu-9, bese eshaya ingane phansi-ke bese incelisa. Leyo ngane-ke isukize ngenyama, hhayi ngomoya. Sizokhuluma-ke indaba yokuthi amakholwa aqamba amanga methi uJesu Kristu weza kithi, noma futhi akezanga kithi kahle kahle, weza kumaJuda kubule kwa-Israyeli kahle kahle, uma ngathi uyiqinisa siligqokise, ngoba akaze afike la e-Afrika, wagcina le ngakubo kwa-Israyeli. But efikile-ke khona-ke akafikanga ngomoya, wafika ngenyama. Iy'ncwadi esizoyibheka-ke noma iy'ncwadi esizoyifunda eBhayibhelini ilezi: uJohane yokuqala, sizobheka isahluko 4, kwisahluko 4 bese sithatha uvesi 1 to 3. Incwadi esifakazelayo le ukuthi amakholwa anamanga methi uJesu Kristu uze ngomoya emhlabeni, asuke eqamba amanga amakholwa mesho njalo. uJesu Kristu eza ngenyama, uyise nonina bahlangana, wasiwakhulela unina ekhuleliswa uyise wakhe uJosefa, hhayi ukuthi kwafika iy'ngilosi zamumithisa ngomongo uMaria, amanga ayikho loo nto. So incwadi ezosifakazela-ke le kaJohane wokuqala isahluko 4 sifunda uvesi 1 to 3, bese sigcina ngoJohane wesibili, sobheka uchapter 7, sifunde novesi 10 to 11. Sizokwenza kanjalo ngoba sike sasho-ke, nina eniqalayo ukuhlangana kanye nathi, indlela esikhuluma ngayo thina ithe ukufudumala mbijana, mhlawumbe futhi kwesinye isikhathi ithe kuba mahadlahadlanyana, ayehli kamnandi, ayimnandi. Senzela ukuthi uma kwenzeka ukuthi uyaqala ukukhuluma nathi, kwazise izwe lethu thina abantu abamnyama sinamalungelo amaningi, iningi lawo ngempela futhi lingenamsebenzi walutho okwangempela.
Kodwa ke uma uphila ezweni elinabantu abanamalungelo amaningi kangaka kubalekile ukuthi noma ungathi uyi-intellectual or uyi-radical intellectual bese wenze sure ukuthi whatever oyikhulumayo uyiseke, kube khona into ozoyiseka ngayo, kwazise abantu bakithi bengakugijimisa ey'nkantolo la bethi uyabahlukumeza ngamalungelo abo. Ayindathane ngempela asinamalungelo, into ozuyilahle thina. So njengoba sisho thina we are house of radical intellectuals. Ngesikhathi kufika amangisi namabhunu ezodla izwe lethu asixhaphaza physically, abuye azosixhaphaza futhi psychologically, ukuthi thina abantu abamnyama sithuka imvelaphi yethu bese sikhonza uNkulunkulu bezinye izizwe. Uyabona nje thina ngoba sa-colonize ama-Western inkolo yawo kwakuyi-Christianity. So i-Christianity-ke nini basha nizothi ukudideka mbijana. Thina esangena isikole ngama-90s, indaba kaJesu ongancengwa ngayo ufakwa induku nje, yabona. And isikole kwakuyi-must ukuthi sifundise nge-religious education noma nge-Christian education. Ma ungezwa bekufaka induku. So into yafika kanjalo kithi. So sithe masikhula-ke thina sibuka sase sibona ukuthi yazi ekuhluphekeni komuntu omnyama enye nje into yasetshenziswa ukuthi thina sigcine sihlupheka bese siba amabhoya abanye abafana. Into yasetshenziswa kakhulu ukusixhaphaza ingqondo, into ekuthiwa inkolo iyona yasetshenziswa ukuthi kubulawe ingqondo zethu ukuze sigcine siyidwedwe zezinye izizwe. So ingakho umuntu omnyama ehlalela ukucela, ngithi yabo. Futhi noma uye emasontweni kunalomsangana ababekhuluma kudala, ngani noma sawukhuluma yini manje, ngoba kudala phela uma usemncane makuthiwa ekhaya kuye esontweni wawuya ngenkani, wawungancane. Lento amalunga lento yamanje kahle kahle, yabo. So kunalamacela beculwa kudala kuthiwa ngingumfokazi lapha emhlabeni, likhona izulu ikhaya lami, noma ngingagqoka amanikiniki ikhona ingubo emhlophe ekwale emazulwini la kiwa khona. So kwakupronyotha i-poverty kumuntu omnyama, kuthi umuntu omnyama akakwamukela ukuthi uwumfokazi noma uyinja la emhlabeni uzophilela ukucela, kodwa ucebile menoJesu inkosi kuye. Uma unoJesu awuswele lutho. So lokho ukuthi uhlezi ukhamisa ucela abanye abantu, usebenzela abanye abafana basuka kwamanye amazwe bezodla izwe lethu, ungakunaki lokho. Uma ngabe unoJesu, yabona, helele. So iyona nto ke yafakwa kithi. Ingakho thina usibona ngisho sonta, angithi yabona, sifike sishare i-religion, sigcwele emasontweni kakhulu, hayi kancane. But emasontweni-ke kusuke kukhulunywa indaba yokusonta, yabona, nokudumisa uNkulunkulu wezinye izizwe. Either sidumisa uJesu umJuda, amaJuda ahlala kwa-Israyeli, akhuluma isiHebrew, kanjalo namaGreek. Uma ungakhonza uJesu, mhlawumbe ukhonza uMohammed noma u-Allah, no, kahle kahle khonza u-Allah bese udumisa noMohammed ngoba ngathi uyena uMohammed wahlangana no-Allah. But leyo nto-ke into yama-Muslim noma ama-Arabs, ngoba inkolo ye-Islam idabuka eSaudi Arabia naseMecca la kiwa khona, kuse-Saudi Arabia, akukho e-Afrika. Kahle kahle uma umuntu omnyama wase-Afrika akumele kube khona into ewusikompilo noma kube khona inkolo ewusikompilo lakhe kufuna uyikhonza. It's either ukhonza uJesu wafika nama-slave masters evele e-Europe, noma ukhonza uMohammed or Allah wafika nama-slave masters evela eSaudi Arabia noma evele eMiddle East. So njengoba siyama-house of radical intellectuals, kahle kahle sizokhuluma izinto ezi-straight to the point ukuze umuntu omnyama wakithi abe sesimeni esi-right ngokomqondo. But namhlanje besolungisa indaba yokuthi Amakholwa akekho kuhamba amanga emasontweni akhuluma ukuthi kunomuntu owazalwa ngomoya engazalwanga ngenyama. Manga ayikho loo nto leyo, yabo. Sasixhashazwa abelungu kahle kahle, ayikho loo nto leyo. For lezi zinto ey'bizwa ngama-white supremacists, inama-white supremacists, kunezinto ey'bizwa ngama-white supremacy, lezi ey'producer lento ekuthiwa i-black inferiority. Engithi ayibona loo nto leyo. But ke asingagxili kakhulu ngoba inhloso asifuna ungitanta,
ngoba sogcina mhlawumbe nizogcina niluze meaning. But ake sifunde nansi incwadi efakazela ukuthi uJesu Kristu akezanga ngomoya weza ngenyama. Incwadi kaJohane uqala isahluko 4 verse 1 to 3 nefundeka kanje. Bathandwa maningakholwa womoya bonke, kodwa bacingeni omoya kuba bakaThixo, ngokuba bebaningi abaprofethi bamanga abaphumile ezweni. Right. Verse 2. Niyamazi umoya kaThixo ngalokhu, umoya ovumayo ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama ungokaThixo. Verse 3. Umoya ongavumiyo ukuthi uJesu Kristu uzile ngenyama ngasiyo kaThixo ungumoya omphiki Kristu enizwile ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usekhona ezweni. Asihlaziyeke la. Bathandwa nina abantu eniphila la emhlabeni enithandwe uThixo, musana ukuhamba nikholwa yonke imimoya ekhona la. Ake sime la. Funa nicinge omoya ukuba lo moya ngabe ungokaThixo noma ungokaSathane. Phela isitha sikaSathane, isitha sikaNkulunkulu noma isitha sikaThixo uSathane. But phambi kwenu sekumigenge eningi eyibiza ngopasta, eningi evela kwamanye amazwe engidila imanga. Sike sibona abantu ku-TV bedla amagundane, bedla otshani, bephuza opetroli. Iningi imsangano nje yenziwa abantu ekuthiwa opasta, bagxumagxuma abantu baqhwishe lapho ungazi noma sebenani, abanye bayibhombe phansi, abanye bayingcubuze endongweni, bakhuluma izinto ongazizwa. Bethi I receive papa I receive. Kusho umfana omncane oneqhoma ezicijile ngathi ufake lo swidi ngathi kuthiwa indoni. Nalabo swidi ababenza umlomo ubebomvu ababedayiswa ngama-90s ekuthiwa zindoni. Uyabona umuntu abe neziqhomanyana la ngezansi kwamehle ngathi kufakwe lezo zinto, abhayizisa abantu emasontweni ekugcwele umoya we-Satanism noma umoya we-Illuminati. Ngoba phela le genga kaSathane singenisile nasemasontweni, ngena nama-speed point emasontweni, ifuna imali kubantu, iphaphaza abantu bakithi. Ngoba nabantu emakhanda abo kumanzi, kuyagqabha, kugcwele udaka, babhayiza abantu. Bathathe le madlanyana bayisebenza kanzima boyinika kwabafanyana laphana. So ingakho-ke le ncwadi bacingeni omoya, yabona, ngoba la emhlabeni omoya bakhona kubona bakaThixo bonke, khona nomoya bakaSathane. So manje-ke sizothayimisana-ke, yabona, sizothayimisana azile kuzodelela abantu. Ithi le ncwadi ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumile ezweni. Hey, ubani umuntu ongasena vele umprofethi? Anoke nivule ku-TV no-DSTV nibone lamabhutsotswanyana agcwele lapha ku-TV, kuze kuthiwa uma ufuna ukukhulumana nobaba wamfonela kule number, abanye bakuthandazela over the phone, ugqwala ucucaba labantu bezopha lo mfanyana imali bambize ngobaba or ngipasta, yonke le nto le, yabona. Abaprofethi bamanga baphumile, yabona. Abaprofethi bakaSathane abagcwele umoya we-Illuminati, ama-Satanist, aqhamuke ahambe ukukhuluma kubantu la, akhuluma indaba kaJesu, ebengaphushi indaba kaJesu, ephusha indaba kaSathane. Le ncwadi ithi cingani omoya-ke, ningabe nikholwa yonke labo moya bangathi shuwa bagcwele la emhlabeni. Besithi umoya kaThixo nizowazi ngalokhu. Uma ufuna ukwazi umoya kaThixo, ngoba kuhlukene, khona umoya kaThixo kube khona umoya kaSathane. Umoya kaThixo uzowazi ngalokhu, umoya ovumayo ukuthi uJesu Kristu uzile ngenyama ungokaThixo. Umuntu, njengoba sichaza ukuthi umuntu oze ngenyama emhlabeni, uyise nonina bayahlangana ngokwenyama esithe kungaboni muntu benqunu, ukhandwa ingane. Mase kukhandwa ingane, lo wesifazane bese ekhulelwa, emva kwezinyanga eziwu9 ashaya ingane phansi ayincelisa. Umuntu oze ngenyama-ke lo emhlabeni. Ithi le ncwadi-ke umoya kaNkulunkulu sizowazi ngokuvuma ukuthi uJesu Kristu uyise uJosefa benonina uMaria bavalelana ekamelweni, benza lokhu
noma umsebenzi owenziwa indoda kumuntu wesifazane ukuze kuphume ingane. Ithi-ke le ncwadi umoya kaThixo lo. Besithi umoya ongavumi ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama. Umoya uzoqamba, umoya uzothi uJesu Kristu uze ngomoya, kwafika ingelosi yathi ubusisiwe esifazaneni uzokhulelwa uzale indodana ngaphandle kokulala nendoda yakho. Lo moya awuvumi ukuthi uJesu uze ngenyama. Lo moya-ke akusiyo umoya kaThixo, uwumoya kaSathane. Uwumoya womphiki Kristu enizwile ngaye ukuthi uyeza. Namanje usekhona ezweni. Ngisacela ukubuza. Wakwamuzwa nimfundise kufundisa le ncwadi mhlambe la usonta khona. Wakwamuzwa noma kumele ngale ngane kwane ukuthi uJesu Kristu uze ngomoya emhlabeni. Nonke nikholela kuleyo nto ukuthi uJesu Kristu uze ngomoya emhlabeni. Iqiniso lithi uma ufunda kule ncwadi yeBhayibheli, umuntu ophika ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama uwumoya kaSathane. Umphiki Kristu phela uma uhambisana nenkolo yeChristianity, wathi kwathi uphika indaba kaKristu uSathane. Kahle kahle whoever usesontweni ophusha lento yokuthi uJesu Kristu uze emhlabeni ngomoya uyisikhonzi sakwaSathane. Akusho mina, kusho le ncwadi le. Kusukela namhlanje wazi ukuthi nje wena ninoSathane ni kanje. Upra wakho kahle hle uSathane, kahle kahle uyidimoni, sisebenzela uSathane. Le ncwadi ithi akekho umuntu eze, and it's a reality. Ungakhulela kanjani ngomoya? Ungakhulela kanjani ngomoya? Ngoba ngisho izwi sike sizizwi lenkosi enkulu esekuphakameni uGombo lesitimela samaMpondo ethi meya lwesifazane uthi fundisa indodakazi yakhe ingazoni. Bese ethi wena ndodakazi lalela izifundiso zikayihlononyoko zokuthi lalela uyihlononyoko. Bese ethi uyakubusiswa ekuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Okusho ukuthi ufika ugane kuqala, ngoba vele masuganile kahle kahle. Enye into ekhona ufuna nikhumbule abantu besifazane, uma ugana indoda uyigana enye intombazane, ngoba phela kuthiwa uza kubusiswa ekuganeni kwakho. Bese kuthiwa nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Vele uma usunendoda uzozala, uyathanda uthanda. Yingakho kuthiwa uma uzogana uyiphatha kahle, ugana indoda ungayazi enye indoda ngokulala nayo. Bese ethi uNkulunkulu uyokubusiswa nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa, ngoba vele umuntu wesifazane kahle kahle ugana mangabe uzala, mangabe kugana indoda, hayi egana omunye umuntu wesifazane kahle kahle ngokukaThixo. Angithi uyabona. Bese sidlulela la uJohane wesibili, sizofunda uchapter 7 uchapter 10 kuya ku11. uJohane wesibili lo, mhlambe kwamanye amabhayibheli uzothiwa uJohane omncane noJohane omkhulu. Mina yami ukuthi uJohane wokuqala bese kuthiwa uJohane wesibili. Le ncwadi ifundeka kanje, ithi sebevele ezweni abaningi abakhohlisayo abangavumi ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama lapha emhlabeni. Lowo umkhohlisi nomphiki Kristu. Isho njalo le ncwadi. Ithi sebevele ezweni, njengoba sibona kunabantu abahambe bekhohlisa abantu beqamba amanga la. Yabona? Abangafuni ukuvuma ukuthi umuntu akeze emhlabeni ngomoya, kuhlangana indoda hlangane nomfazi noma ihlangane nomama ukuze kuphume ingane. Ithi lo muntu ophika lokhu ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama, wayenoyise enonina, akho moya ongcwele wakhulelisa uMaria la. Lowo phika lo umkhohlisi futhi umphiki Kristu. uJesu Kristu uze ngenyama emhlabeni, hayi ngomoya. Besithi makufika umuntu kini engezi nokufundisa lokho kula ngenhla ukuthi uJesu Kristu uze ngenyama, hayi ngomoya. Ithi lo muntu mayefika, makufika umuntu kini engezi nalokho kufundisa, ningamamukeli endlini zenu, ningambingeleli. Yabona nje umuntu makufika umuntu uzokuthi yabona uJesu Kristu kwafika ingelosi yathi Maria uzokhulelwa uzale indodana eyivirgin enjalo. Isebenzisa kaSathane, idemon lo nto le. Isho njalo le ncwadi le. Ithi wambingeleli lo muntu, vele idemon ulibingelela kanjani? Bese ithi ngokuba ombingelelayo uhlanganyela naye imisebenzi yakhe emibi.
vele usathane ukuhamba eshumayela amanga othi sikulungise lokhu ngoba manje nini history yenu aniyazi kune-author la ibizwa ngo-Edwin W. Smith neyathi iyabhala incwadi ebizwa nge-Golden Stool yabo kuleyo ncwadi sengilibele ipage ngonitshela kodwa ngelinye ilanga ngoba ngisike lijikala ithi ikhuluma ngokuchristiniaza ilele Christianize noma ukwenza ithi umuntu omnyama yabona ufuneka westernize okusho ukuthi yabona ingakho kwakha nama-missionary schools nama-missionary churches ukuthi nizofakwa indaba kaThixo le but hhayi uThixo wenu uThixo wakwelinye izwe ngaphela uJesu Kristu umJuda mhlawumbe umHebheru mhlawumbe umGreek angithi yabona wangeyena umAfrika so yonke lento yayenzela ukuniqova umqondo ukuze makudliwe izinto zenu njengemhlaba ningalwi angithi yabona lonto le niphole umqondo wenu ubhaje kwamanye amazwe angithi yabona njengoba abantu babekuthi asakhile lapha sinekhaya eJerusalem just imagine wakhela eAfrika mhlambe kaNongoma mhlambe kaMaphumulo but wena uzothi awakhile la unekhaya eJerusalem uzuthi Jerusalem umuzi okhanyayo yonke lento kwakwenzela ukuthi bakukhristu umqondo ukuze makukhona into edliwayo ezweni lakho ungalwi lento ithi ayifana uyabona uma umfana ukhulutapa inyosi yabona inyosi mazovela ithwala ekhanda weqhavu nayo izokuqinyela ufuneka uyishunqisele uthole ithayi uyishunqisele idakwe khona uzokwazi ukutapa yabona inyosi mayidakiwe ihamba phe kwakho ubhizi utapa amakhe ekhayo izikhohle nawe ukuthi nodonsi ingakuqinyeli nabantu abafika nalezi ncwadi lezi ekuthiwa ingcwele bafikela ukusirobha imiqondo ukuthi singalwi yingakho mangabe ade ujoyina i-ANC ngekhathi zobandlululo bewubizwa nge-terrorist anobuza akhona ama-comrade amadala aboshwa akuyena uMandela kuphela waboshwa eRobben Island whoever ejoyina i-ANC noma i-PAC ngekhathi zobandlululo wethatha agqunywa ejele kuthiwe uyi-terrorist ngoba umuntu wayebulawa physically ngesibhamu abulawe psychologically ngalezi incwadi ekuthiwa zingcwele ukuze angalwi but uma uphunyuka kulokhu kokubili wawuthatha ugqunywa ejele ubizwe nge-terrorist ukuthi yeke ukunaka izinto zala eAfrika umqondo wakho ube kwelinye izwe uyabona ube kwa-Israel but wena uyena umJuda umAfrika yabo so zonke lezi zinto lezi kwakwenza ukuthi abantu babe busy angithi yabo njengoba nje sinokuphikisana ukuthi hayi bo uJesu wazalwa ngomoya abanye bethu uzalwe ngenyama but akukho ukuphikisana kubhaliwe la ukuthi akho Jesu akho vele nje umsangana akekho umuntu ukhulelwa kanjani ngomoya vele ayikho lonto le yamanga so yilabantu laba bephusha lento ye-white nationalism ukuthi lo wethu mkhulu kakhulu kunalo wenu mina abaprofeti benu benza isex ukuze baphume bebe khona thina owethu umithiswa umoya ongcwele kwahle kwakubreakwa nje kubhayiziswa abantu ayikho lento but I'm so grateful ukuthi nencwadi yakufakazela lonto ukuthi sadlala ikhonza kaSathane kuphaphaza obabamkhulu bethu thina njengabantu abafundileke abafethu sokuphathazelana ngolwazi ngendlela ewusharp yabo sesifike emaphethelweni la sike sakuveza ukuthi asabi thina ukukuhlwa asabi nje ngoba sisazonifundisa nangomlando futhi ukuba niya-subscribe abafowethu yabona ama-subscribers iyahamba kancane kakhulu futhi ngizolonge kuphinde njalo ukuthi inhloso yethu thina vele mani-subscribe lani kumnandi phela abantu uma be-subscribe beviewer ne-channel kuba mnandi ngoba ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe le nto izogcina igenerate imali but akuyona i-priority kangako thina siyasebenza thina nto sisebenza kahle yabo inhloso yethu ukunibamba la ngoba nigcwele la ku-YouTube ake but ku-YouTube for entertainment so makuzokwenza kube nesikhathi usilalele thina solo sikhulume kanjena nje ukuze umqondo wakho ume ngendlela e-right yabo lento ukuthi sibe yidwedwe zezinye izizwe bafana iyasicika thina yabo izwe lethu ladliwa ngesibhamu sazonifundisa ngaloo nto leyo
umuntu wedabulala isibhamini ngoba phela isibhamu kahle kahle sisebenza kumuntu olwayo. Mawungalwa ufasa umqondo ngalento leli singathi kuthiwa zingcwele la. Njengoba uyibona le mambane la ngenhla, imambane yeSulumane le, but leli Arab. It's either uzokwamukela lento ebhalelwa kwiQuran mawuhlula lokho uzokufaka lento le. Yabona lento le iwesi kunalokho. But kwazi umsebenzi ofanayo kuyabulala. Lokhu ukuthi kuwisa ngisho amabhilidi noma ungathi uyabaleka uyocasha kule ndlu le. Yabona medubule ngalento indlu iphenduka ungimphotho le ndlu le. Njengomdlalo wamona umdlali meshaya igoli bese phenduka ngama-fall. Lento ishaya indlu iphenduka ama-fall. Lento it's either ngoba ephethe iQuran kanje. Wena ufuna ukwamukela ukuthi uAllah njengokuthiwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ukuthi there is no God but Allah. I mean, there's no God but Allah. And Muhammad is the only messenger of Allah. You must accept that. If you look accept alone, none there's okhala. Same thing nama Christians and the fana. Ama European efika la enza one and the same thing. Ukuthi anifundiswa ngalezi zinto esikoleni. Mina nafundiswa ukuthi nabafokazi lapha emhlabeni likhona izulu ekhaya lenu. Noma ningagqoka amanikiniki khona ingubo emhlophe emazulwini lana yakhona. Just imagine koma ngumsangano nje. Ngakho ukuthi umfokazi azi umuntu owumfokazi fanele ukuthi uyinja nje. Uyisihlupheki lapha emhlabeni likhona izulu ekhaya lakho. Noma ungahlupheka la emhlabeni ingcebe yakho enkulu ezulwini dodi umlo. Waze lapha ezulwini vele. Ngoba uzosiphihlala futhi akuyona lento ongaphihla ngayo nje. Mina njengomuntu omZulu ngazi ukuthi ingwe idla ngamabala. Udlisa ngonako, ungadlisa ngosizi. Yabo nje mina uba ngaba intombi ngangengikho umuntu ophuwa ngifuna ukuhamba mangashemi. Never. And uzophinda ungiphihlele ngokuthi uphuwa. Ushame ongeke unginuke mina. Ngangiphihlala ngomsangano kanje kuthiwa ingwe idla ngamabala. Indoda yindoda ngenkomo zayo, hayi ngosizi lwayo. Hayi ngokudabukisa. But inkolo mayifika la zibuye zasifundisa lonto lezi athi unganginako kwala emhlabeni obheke kwasekhaya ezulwini. Angithi yabo. Bese siphikisana ngezinto eziningi engathi shu. Yabo la konke ufuna siyilungise la. Sake sasho na ukuthi sokhuluma ngoShembe. Uyazi sike sabuzwa kwabadala ekuphakameni ukuthi uShembe thina ekukhuleni kwethu sasitshela ukuthi uShembe uyafa. Wawuthi mawuthi ubuza indaba kaShembe ukuthi uShembe idimoni vele yabo. Unamadimoni udukisa abantu akekho uNkulunkulu ophilayo. NoShembe usazofa uyohlulela emazulwini yonke lonto leyo. Ngoba eshona nje umoya udlulela kanjani komunye njalo njalo. Kwakukhulunywa izinto ezithi zibe kanjalo. Sasesibuza ke nathi kwabadala. Ngoba phela mangabe sithi sama Pan Africanist okusho ukuthi nathi sonaka into yase-Africa. Because vele reality ithi ngisho ungayihlanyisa ngalezi zinto zamaJuda nama-Arabs. Akekho kodwa umuntu ose-Saudi Arabia onendaba nezinto ezenzeke e-Africa. Take it or leave it. Ukuthi nje umuntu ole South ingane yomArab mayile mhlambe ko-Kuwait ko-United Arab Emirates nako-Oman Yemen bese izokutshela ngoNkulunkulu base-Afrika ayinamsebenzi nalonto leyo. And ifundisiwe ukuthi wena mawula unaka uNkulunkulu wezwe lakho uAllah. But thina sifundisana lonto thina simqashela kwabanye abantu angazi thina imiqondo yethu ibe weak kanje. Ngisho sifundile manje. Nasezona igqila akekho umuntu osifaka induku esibiza nangekhafu la noma ngeniko. Athi imiqondo yethu ise-fucked up man angazi kanjani. So ingakho sithi ake sihlangane nani la sithi ayinani umqondo mbijana ngoba phela ayikho lento. Yabo. Sike sabuza kwabadala la abakhonze kuphakameni ukuthi manje uShembe vele kahle kahle uzaleka kanjani. Basichazela ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe umqalo wendlela ubhombela isitimela samampondo. Ekuzalekeni kwakhe kuthiwa kunentombi yakaHadebe okwakuthiwa uStay igama layo eyathi yotheza namanye amantombazane ehlathini bezwa kunephunga elimnandi elinuka kamnandi balicinga baze bathola ukuthi imbali yathola uStay yaqala lentokazi kaHadebe yayisimuncula lembali uyabona athela amantombazane mayibangise efuna ukuyithatha leyavele yayifaka emlonyeni ayigwinya bangakwazi ukumphalaza ukuthi ayikhiphe kodwa uthe eselele ebusuku kwase kufika izwi kuye lathi akayiphathe kahle emntombini bakhe ngoba
lokhu akugwinyile kuwumoya oyingcwele, okusho ukuthi uzozala umprofethi. So akayiphathe kahle emntombini bakhe, wayiphatha kahle-ke wase wagana-ke emantungweni, mhlawumbe kuze kuthiwa indlamhlathi kamayekisa noma umzazele njalo njalo. Oyiseka abamzalayo-ke wagana-ke lo Mahadebe lo. Uthe mangabe seganile wasekhulela wazala indodana le kwathiwa ubhombela isitimela samapondo, umprofethi u-Isaya Shembe. Lo kuthiwa wasuka eNtabazo wazofika leNanda, waqala nohambo lwentangakazi, njengoba kukhona umuzi wasekuphakameni nabantu belandela unyazi njengoba belandela unyazi nje. Hhayi kodwa ukuthi yathi le ntokazi yakahadebe isidle leyo mbali yasigulelwa, cha manga. Lo baba basitshelile abantu bakhona kwathi esedla imbali kwathiwa akayiphathe kahle emntombini bakhe ngoba uyozala umprofethi oyohola umhlambi ongcwele wasezulwini. Basho kanje labo besibuze kubo. Hhayi kodwa ukuthi wathi uMahadebe esedla imbali wase wakhulelwa, ekhuleliswa umoya oyingcwele, amanga ayikho lento, akekho umuntu oza emhlabeni. Umuntu yabona ngisho ufunda esihlabelelo sakaShembe lesi kuthiwa isabatha, khona la kuthiwa khona fundisa indodakazi yakhe ingazoni. Wena-ke ndodakazi lalela iy'fundiso zikayihlo nonyoko zokuthi ihloniphe uyihlo nonyoko. Uma wenze njalo uyakubusiswa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Bambalana-ke kuthiwa uyakubusisa ekuganeni kwakho, okusho ukuthi kufuna ugane. Angithi yeso, ufike ugane bese ubusiswa inzalo yomzimba wakho bese ibusiswa, ngoba phela ngeke uzale indoda ingekho. Angithi ngeke uzale indoda ingekho. Nani nje niganana nodwa nje, ngeke ngibuka abantu begana, uthola insizwa igane enye insizwa nenye intombi igane enye intombi, akuphumi ngane kodwa lapho. Ukuthi into enesidina-ke uma ukhuluma amaqiniso kanjalo kuthiwa uyecwasa. Angazi ucwasa kuba ukhuluma iqiniso ukuthi vele uyabona uma ngabe uwumuntu wesifazane ugana indoda, vele kunesikhathi la nizokhanda khona ingane, uzozala ingane. Kodwa uma uyindoda ugana enye indoda vele ngeke uzale vele. Uma umuntu wesifazane ugana omunye umuntu wesifazane vele ngeke uzale, and akukhona ukucwasa lokho, kuliqiniso njengoba nencwadi isho ukuthi uyakubusisa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusisa, ngoba vele indoda kufuna imiselo wesifazane, nowesifazane umiselwe indoda, finish, akukho futhi okunye. So bese ayinake kodwa la indaba yokuthi akukho Ujesu ozalwa ngenyama, amanga, Amakholwa asuke eqamba amanga. So bese nikhuza-ke iy'ngane zakwethu ukuthi umsane ukuphaphaza iy'ngane, ngoba niyanane iy'ngane emasontweni niyokhuluma lezi zinto. Okokuqala futhi nalento enikhuluma ngazo, uma nganibuza ukuthi labantu enikhuluma ngabo bakwabani iy'bongo zabo, nibazi vele nje. Uma ubuza ukuthi uDaniel wakabani awumazi, uMaria lo uzalwa uMabana awumazi, yena wakabani awumazi, wazalwa nini awuwazi, washona nini awuwazi, wabuyiswa nini, ngoba phela umuntu uma eseshonile bafowethu kuyahlatshwa kubuyiswe kwenziwe ihlangu imijikijelo yonke lento. Kwenziwa nini yonke iy'nhlambuluko, kwenziwa ney'nhlambuluko kuphunyulwa imizila yonke, awazi kufa khona. So anyway, manje nesikhathi anoke nifunde nanokunaka iy'nto zenu, njengoba sisho ukuthi ayikho ingane kwaJuda enaka izinto ezenzeke e-Afrika, ayinamsebenzi futhi ngalento leyo. Same thing, ayikho ingane yom-Arab enaka izinto ezenzeke e-Afrika. Anike niyiyeke lento yokunaka izinto eningahlangani nazo. Anikopele kulezi zizwe ey'fana nama-China nama-Japan ave zi-powerful. Nike nifundise iy'ngane zenu nje izinto, yabona black supremacy, yazi ama-China nama-Japanese ezinye izizwe zagqilazwa njengathi, but bukani zi-powerful kanjani. Ake sikopele kuzona, sike sinake izinto ey'zoshintsha iy'mpilo zethu zibe ngcono, siyeke ukunaka iy'nganekwane zezinye izizwe, ngoba nabo ayicisha ayikho into ethinta thina abayinakile. So but the main priority yanamhlanje ukuthi shame abantu bangahambe kukhuluma izinto abayingekho la. Cisha ke siyibambe lapho kwamanje. Masiqhamuka kulesi sihloko esilandelayo sizoke sikuveze nanakho ukuthi la kuyavela ukuthi uma uthanda uJesu, yabo, ungasiyena umJuda, kuthiwa uyinja kahle kahle. Sike sayithola leyo ncwadi sonifundisa ukuthi yabo, ma umuntu omnyama njengathi nje kanje ubhizi noJesu, uyinja kahle kahle, yabo. Number 2,
ungeyona inja uyidimoni khona incwadi eziyiveza lapho sizonifundela zona ngegeme elizayo ukuthi senzele ukuthi angithi kunalabantu laba bathi like njengathi nje mina ngumZulu mina yabo ekhaya siyahlaba sifake iphandla senze yonke kunabantu abasithukayo yabo abasontayo bathi sikhonza amadimoni umuntu ufile base befunda incwadi la eBhayibhelini yabo ukuthi umuntu ofile like for example uma ubulala imbuzi uyidla kanjani amadlozi afika yini ekuseni adla imbuzi ngoba imbuzi iphuma isibhumbulo msangano omuntu leni wenzayo yabo. But on the other hand nami ngikhulele esontweni bafethu uyazi uma uye esontweni ufica kunamabhentshi lapha nabo bese kuba nepulpit la kuma khona umfundisi mhlawumbe nesithixo lapha sendoda thizeni engeyona umZulu elilenga esiphambanweni yabo. Nifike nisonke lapha nisonke bese kuthiwa nikelana imali yabo. Nani ngoba niya kulabo pastor labo bethi I receive papa laba abanirobha le mali engenayo. Mani nobangani uzike ifike ingilosi ke nina sizolanda iminikelo leninikele emasontweni zike ifika ingilosi manje sibuza ukuthi nina ngoba nidla ini lento le nina ngoba ninquma imbuzi amadlozi afika ezoyidla leyo nyama nina azafika ningilosi izolanda iminikelo eninikelayo makuthiwa umuntu ofila kanasabela emhlabeni ngithi kusho njalo umuntu ofila ngifunani emasontweni ngoba bonke labantu okukhulunywa ngabo emasontweni sebafa suka kuMatini lento kuGenesis funda iBhayibheli usuka kuGenesis uzovala kwiSambulo ubani umuntu ophilayo lapha nisebafa bonke labo bantu uma ukuthi nathi njengabantu abamnyama sigcina amasiko ethu senza zonke izinto zethu asingathuki umuntu bethi sikhonza amadimoni akawakhetha akekho umuntu ongalikhonza idimoni ngoba bonke labantu ababhalwe emabhayibhelini sebafa bonke socela ukuyibamba lapho for now sohlangana ngegeme elizayo sabonga ukusitsheleka indlela bafethu nibe right.